Ngenza iphutha kwaMtombela ngalala nonkosikazi wakho ungekho. Akukhona okokuqala noma okwesibili, kodwa sakwenza nje iy'khawu ey'ningi. So ngiye kumuntu ngiyo-check-a ukuthi ngabe yini le engilimazayo ngaphakathi kumina, ngoba ngaso sonke isikhathi uma ngabe ngithi ngiyavuka ngisematohweni uma ngigibele isitimela kuba nento engathi kuthini inyoka la ngaphakathi kimi. Ngabe sengiya kumuntu eyo-check-a ukuthi ngabe yini le engidlayo kangaka, ngoba ngangitshela mhlawumbe ngilunywa isisu kanje, kanti cha, wafika wangitshela umpethu ukuthi cha, lento wena ofakwe kuyona ufakwe ilumbo, uke waganga nomuntu wesimame womuntu. So uke bese ngitshela ukuthi umuntu owenze lento umyeni walo muntu lo engizwana naye. So ngizocela bafu, ngizoxolisa ukuthi ngicela ukuzehlisa kwena, ngicela ukhiphe noma sithole umuntu owafaka yena, ngoba lo engeke kuyena uthe ngakwazi ukuyikhipha funa sithole lo wena owaya kuyena. Baba, ebengicabanga lana Nkosi yami, bengicela ukuthi ongcono ungamjezisa noma ingane nje bakithi ukuze naye akhululeke umuntu wenkosi bakithi. Leso sijezo nje uzosamukela, mhlawumbe usho ukuthi mhlawumbe udingani. Usamukela ukuthi angibisibhamu umqhumisa ikhanda. Cha, hayi kokubulala baba. Isijezo phela nginaso ke leso. Asikho kodwa esinye baba bongasenza mhlawumbe. Asenze na uze iphile lento, iphile ukuze yami ngikhululeke emoyeni. Angithole inkomo zami engakulobola ngazo, mase ke eyakuthatha hambe nawe, mase ngaphezulu enginikeza imali yangemiliyoni. Izodlula yonke ke lento emva kwalokho. Sibingelele. Kule video ngifisa ukukhuluma ngomfazi womuntu noma ngonkosikazi womuntu noma ngengoduso yomuntu. But before sifike lapho, ngifisa ukukhuluma nomuntu othola ukuthi ulungiselela ukuganwa. Mhlawumbe ngenzeka mfowethu usuthi ngeke ngisaganwa mina. Amadoda abanjwe emzini yabantu, elala namakhosikazi abantu, alala ney'ngodiso zabantu, ulobolela amanye amadoda. Ngeke ngisaganwa mina. Mhlawumbe ngenzeka mfethu ukuthi usukhuluma kanjalo mfethu nawe usuyibukela le kude le ukuthi uganwe ngoba ubona izinto ezenziwa amakhosikazi noma ezenziwa abafazi noma ezenziwa iy'ngoduso bephinga ney'khohlakali zamadoda. Right? Number 1 mfethu, kunento ekumele ukuthi uyisabe if uzoganwa. Akumele ukuthi ngeke ngiganwe, kodwa kunento ekumele ukuthi uyisabe uma usuganwa. Kusabe ukuthi uthathe umuntu wesifazane ngale kokuchecka i-background yakhe ukuthi ubeziphethe kanjani. Ngicela ukuphinda lokhu. Kusabe ukuthi uthathe umuntu wesifazane ngale kokuchecka i-background yakhe ukuthi ubeziphethe kanjani, noma uyizibe i-background yakhe ukuthi ubeziphethe kanjani. Ngisho ukutheni na, ake ngiyibeke ngenye language. Wayibeka omunye ubaba wathi, ungahambi uye emgwaqweni ufike uthathe ibhola abafana beligenda belidlala bese uyabaphuca ibhola labo beligenda belidlala, ulithathe ibhola uhambe ulifaka endlini ulivalele endlini. Njengoba ulithathile lapha emgwaqweni ulivalele endlini, bazosuka abafana bayoligendela endlini. Ngiyacabanga ukuthi I'm making sense. If abafana baphuca ibhola labo emgwaqweni, ulithathe wena uthi uyolifaka ekhaya, wena uyolivalela endlini, bazoza ekhaya abafana beze endlini bazoligendela khona. Kusabe ukuthi uthathe umuntu ngale kokuthi umcheck isimilo ukuthi uziphethe kanjani. Ithini into yakhe? Umthole intombi, if engayona intombi ube umuntu oyiqoqile. Kuthini ukukhuluma ngakubo? Obhuti bakhe bayamhlonipha yini? Yebo? Do i-background check. Ungamane uye ngeenkanuni ngama feelings ukuthi ngiyamthanda, ungithinta kamnandi, uphuphuzela uboya. Do a background check. Futhi ungacabanga ukuthi just because uneyimali, iy'mali zizomenza ashintshe noma zizomenza abe right. Just because we have money it will make everything right. No. Khona abantu imfebo ekubona ngakumenze lutho. Ungahambi uyolanda ibhola emgwaqweni ucathi wena lizophinduka libe yenye into ngoba njengoba uliphuca abafana lapha bazoligendela endlini. In the end, unkosikazi ngeke uze umbiyele.
Yabo? Ngeke uze umvimbi if kuukuthi lento omthathe eyiyona uyiyona. Kodwa kumele ukuthi yonke into ibe kuyena. Uma ukuthi unesimilo ngisho ngenzakalani ngeke aze akugangele. Right? So ziningi isikhathi ukuthi umuntu umcheck ningathathi inqumo eziphezulu kangaka ngama feelings nangemizwa nangokuthi wena unemali uzokwenza kwenzeke. Not everything is solved by imali. Checka umuntu wesifazane omthathayo ucheck i-background. Uzocheck ngisho uma wakhe ukuthi uma wakhe unjani, wayephethe kanjani. Iyona nto kumele ukuthi usabe as indoda if uzogana. Right? Bese siqhubeke siye kunkosikazi womuntu noma umfazi womuntu noma ingoduso yomuntu. Kubalekile. Okay, uma ukuthi mhlawumbe uyingoduso yomuntu noma unkosikazi womuntu noma ndoda ugana unkosikazi wakho lezi zinto ngizoyibala la uyazenza angikhulumi nawe. Ngikhuluma nomuntu osazogana mina. Yabo? Wena vele ngeke usezwa vele wena yabo? Ngeke usalalela vele sekonakela ngisho ukuthi nginjani kodwa nje wena ngeke usezwa. Umuntu osifazana akahambe haga amadoda. Kunezinto kumele ukuthi uyisabe. Umuntu wesilisa uyamsaba. Uhamba uhlekela bonke abantu besilisa nje, uhamba uhaga bonke abantu besilisa, ubanike ukufudumala kwendoda yakho. Abanye abantu badla imithi la ngaphandle. Omunye umuntu ukuxhawula nje akuthinte. Uthi yabona, ubone usulingekile ungazi ukwenzeke kanjani. Kunezikhohlakala la ngaphandle. Omunye uthola ukuthi wazi ukuthi wena hey kunani ungamhaga umfowabo kamkhonyana wami. Hayibo ngizomi uyamgotela nje impela. Isilingo somuntu wesilisa sekumuntu wesifazane. Yabona amaSolomon there's a reason why enza lento ayenzayo ukuthi umuntu wesifazane oganile ambozwe kanje because kulimitwa ilingo. Yabo? Futhi angikholwa ukuthi bayenza lento yomahag ngoba thina sifundiseke kakhulu siphucuzekile. Uhamba uhaga wonke umuntu wesilisa la. Ngoba uthi usebenza naye, ngoba uthi usonta naye, ngoba uthi umfoba kamkhonyana wakho whatever it is. Nangendlela oyipresenta ngayo uma usuganile. Isilingo somuntu wesilisa sikumuntu wesifazane njengoba ufaka ingobe nomkhelo ovele ngemuva umkhelo kodwa unkosikazi womuntu. Vele umlenze, uveza umlenze. Kodwa unkosikazi womuntu. Ngiyazi bazokhuluma ungazowashayela amakhosikazi ethu umthetho cha ngikhuluma nawe. Ngikhuluma mina nengane yentombazane esazogana noma ngikhuluma nomuntu wesilisa usazogana. Laba abavele bekwenza lokho angikhulumi nabo. Right? Awukwazi ukuthi ungathi unkosikazi womuntu uyimpintshe kuvela izinqa ngebhlukwe. Baze baqale abafana. Basabe abantu. Saba ihlazo. Sabele isithunzi somyeni wakho. Azaza kuqala umfana athi ngikuthole nje ubusuku bube bunye. Kanti unkosikazi womuntu indlela oyipresenta ngayo ekubona ukuthi uyintombi eyenza ukuthi akubone ngathi uyintombazana. Bese yasho mamazi ngikuthole nje. Bese uthi hayibo ngikanile mina ngishadile mina. Athi akunandaba nalokho. Usenyathela isithunzi somyeni wakho. Usehlisile isithunzi somyeni wakho. Indlela oyipresenta ngayo awusabeli isithunzi somyeni wakho. Sabela isithunzi somyeni wakho. Muzi uhamba ngakho kwamadoda. Bheka indlela ogqoka ngayo, bheka indlela oyipresenta ngayo. Sabela isithunzi somyeni wakho. Awenzi noma kanjani uma usunkosikazi womuntu noma ingoduso yomuntu awenzi noma kanjani. Ilingo yayilimitha. Indlela ogqoka ngayo kumele ikhombise ukuthi lo muntu useyingoduso. Ziningi ngabe indlela zokugqoka kahle ube muhle other than lezi zinto lezi ezifakwayo lezi. Amapenteos amahashi lawa ama leggings. Neqephe unkosikazi womuntu namabhuluku akalayo. Veza ukuthi umkanjani ishape yakhe imkanjani. Akubuka umfana akukale. Kodwa unkosikazi womuntu sabela isithunzi somyeni wakho. Right? Siphinde siqhubeke futhi bese kuzothi okwesithathu esifisa ukukhuluma ngonkosikazi womuntu noma ngomfazi womuntu noma ngengoduso yomuntu. Wena ke ndoda, wena umuntu wesilisa ibheke kuwena ke le. Umuntu ingoduso yomuntu noma unkosikazi womuntu uyasatshwa. Dala kwakuthiwa mhloniphi. Manje uyasatshwa unkosikazi womuntu. Unkosikazi womuntu sina sikhule ukuthi kuthiwa thina if uya emzini wendoda ufike engekho umnomzane womuzi
usakhuleka nje usangena nje esangweni uyakhuleka uma ubhulukudele nje ungena kubonakala ngawo usuphambi komnyango uyakhuleka usangena egcekeni right uma usondela kukhona izwi elivelayo bese ungayi ngoweminyango uchazele eceleni uze ngaseceleni ngobani lo muntu unonkosikazi wakhe khona unkosikazi wakhe whatever it is ume eceleni ngasemnyango bese ubheka ngasesangweni uma ukhuluma ungabheki ngasemnyango phakathi yabo yini usaba unkosikazi womuntu usaba igceke lendoda eganiwe yabo saba unkosikazi womuntu kwakona nje ukuthi lokumgqolozwe lemehleni lokumbuka kwakona nje lokho ngoba isilingo somuntu wesilisa sekumuntu wesifazana kwakona nje kumbunga ngisho ngathi wena ukubuka emehleni ukulanda phansi ngamehlo wena saba unkosikazi womuntu ngoba isilingo sakho sibekwe kumuntu wesifazane baningi even ngisho amakhosi egcotshiwe uNkulunkulu elala namakhosikazi abantu elala nodila la ngobani isilingo somuntu wesilisa sikumuntu wesifazane musabe unkosikazi womuntu ayikho nje into ekumele ukuthi nihlanganise nje ukuthi niyoze nihlale nje nikhethe nenkosikazi kamfowenu nize nikhethe nize nikhululeke nje nihlale nje nihleke nje nize nigegethe yini le ngako saba unkosikazi womuntu